Sawubona, ngikubingelele. Kama uPastor Wezinto. Kule video namhlanje ngifuna ukukhuluma izinto ezintathu ezibalulekile. Ongamele ukuthi uzenze ukuze ke i-ex yakho ifuna ukuthi inibelane. Things that will spark the interest kwi-ex yakho. Ingakwazi ukulala, icabanga wena. Okay, ngalokho kuthanda buza nochitha isikhathi vele sihlalo dabeni. Into yokuqala ebalulekile ofuna uyenze uma ufuna ukuthi inibelane nomuntu wakho, ubelane ne-ex yakho ekwalile okuyona ehlukane nawe. Into ebalulekile ukuthi ungayilandeli. Uyazi ukuthi into yokuqala umuntu mekwala umuntu beshona nawe ulindele ukuthi kubo wena uzoyihlupha umfonele ulokumlandela usemsileni usemva kwakhe. Kodwa if wenza le opposite lokho kuzo develop interest. Uzozibuza siphendule. Uzoba surprised ukuthi how what's happening ngalo muntu. But ke lokho uzokwenza impumelelo. Nazi into ofuna ungazenzi. Ufuna ungamfonela. Ungambhalile o SMS. Ungambhalile ku WhatsApp. Wenze sure ukuthi awulike futhi awucomment ku Facebook wakhe if kungukuthi ningaba mutual friends. Uma ukwenze lokhu ngempumelelo at least inyanga yonke kuzoqala ayibuza iphendula ukuthi what's happening kuwena, what's happening empilweni yakho. Afuna ukwazi ukuthi how wenzakalani kahle kahle. Uyazi ukuthi esikhathini esiningi demo umuntu umlandela usemva kwakhe umtshela ukuthi uzizwa kanjani uma engekho ile more ebaleka okusho the more uyidistance the more attracted to you, but the more umlandela the more umpusha away. So if ubalike akekho umuntu ofuna ukuthanda nomuntu desperate noma ukhomisa uba desperate, umuntu down, umuntu out, umuntu nje ohliza ne stress. So ukuze ube interesting, like uhehe, ube attractive to your ex, make sure ukuthi awilandeli awuyishuphi. Even if you can feel ngaphakathi no lo muntu ngiyamthanda, ngiyafuna ukumlandela, ngiyafuna ukumthetha ngiyamthanda, yabo, but hold yourself, hold your horses, bekubuya phansi kuzulu. Ngenzeka uyasaba nje ukuthi maybe uzongikhohle, no khohle, ngeke akukhohle, uzohlisa ecabanga. Manje okwesibili ufuna ukwenza uma ufuna i-ex yakho ukuthi ifuna ukuthi nibelane. Kubalekile ukuthi ke ngisho ngabe ke kwenzakalani empilweni yakho bengenzeki lutho, ubungasebenzi umuntu nje kwesikushile manje. Yenza sure ukuthi impilo yakho imatasatasa ubusy. Ufuna isipani uma ukuthi kade ungasebenzi, ufuna isipani. If kade usebenza ufuna isipani esingcono, get into business, ibonakala nje ubusy, get to new friends, hlala nabangani, spend time with your family. Into njalo yabona uma wenza kanjalo lokhu uyozuthi i-ex activity uyakwazi ukuphila ngaphandle kwayo, uyakwazi ukuphila independently, uyakwazi ukujabula independently, not ukuthi injabulo yakho is always based on wena unayo. If ingekho then you are miserable. You know ukuthi abantu bayajabula uma yevula igap ube doomed. But the more at uvula igap kwenzeke le opposite, if yena bethatha imizwa makavula igap usale miserable, vele down and out. If kungenzeki lo kwenza opposite uzoba surprise vele. So make it sure ukuthi wenza izinto zenzeke empilweni yakho. You get busy, too busy and really busy, and ubonakala too busy, impilo yakho iyachinja, impilo yakho iyahleleka manje, impilo yakho iba sesimeni and iba better than lendlela ibingakhona before. That will spark interest to your ex, I'm telling you. Kanti okwesithathu ufuna wenza sure ukuthi ufuna ex yakho ubuyele nawe, improve yourself. Lokusho ukuthi ke ngene ejimini, exercise, ube no exercise owenzayo, udla ukudla okunempilo, izivocavoca nje, ugqoke kahle ukuze kuhlize ubukeka kahle, indlela ukuba ngayo ukuthi gentleman no towazi yakwapho. Kanti futhi ukuthi ubalile uyazi ukuthi ugqoka kahle uzizwa kahle, i-confidence yakho iba right. So the more ube no-confidence kuzo attract even nabanye abantu besifazane or abanye abantu besilisa kuwena baqala bekubuka manje. The more abantu baqala bekubuka kahle nalomuntu wakho uyaqala ingathi ngilahle umuntu ongalahlwa la afuna ukuthi nibuyelane back. So if wenze zonke lezi zinto ezingempumelelo, eksakho definitely izofuna ukuthi nibuyelane back. I'm telling you, stick to these 3 things. I'm telling you, you're gonna tell me. Don't forget to subscribe to my channel and as commenter, like my videos, share my videos, and could as talk buzi mini buzi funa imbuzo ukuthi basic relationship, then like definitely izokwazi ukuthi sikhulume mina nawe. Till next time, bye. God bless.